Kubukazi umhambela kahle usomatekisi okade lweli MK waziwa ngoGodolo. Sawubona kuphi nakuphi la kufuneka khona lo mbuzo njengamanje. Ukubingelelayo yini Mathinta Gcoshi. Sitamza umqamela amehla abanye zibaqamela imali ukwazi. Usomatekisi owaziwa ngoGodolo umfoka Mdletshe bekade eyisishoshovu esikhulu se-MK obekhuluma nomphumela obala ukuthi yena ngempela uyafisa ukuthi osomatekisi nabanye boboza kwabo bevotele i-MK nabanye abasafarisha abafaniswa nama-security no-truck driver nabasebenzi bakwahulumeni nabo bonke abantu abagraduate-ile kodwa bangasebenzi nabantu abangapheka 35 nabantu abaseke baboshwa. Uphumela obala noma-ke abantu abaningi baphumela obala ngokuthi-ke i-MK yebo ibukeka iwinile njengamanje kodwa uGodolo kumele imenze something futhi enkulu ngoba uyena umuntu oqala obeyishoshovu waduba zonke izinto ayeka zonke izinto ebeyibhekene nempilo yakhe wafocusa kuyona-ke i-MK kanti futhi abantu abaningi baphumela obala bayasho ukuthi ukuyazi MK noma kuyinakisisa ukuthi iqembu likhona futhi elingase lisebenzele umphakathi bayinakiswa uyena uGodolo noma ngeke ngibafake bonke ekuyibona abaphawulile ngalesi senzo kodwa baningi abantu abavumelana nesimo sokuthi uGodolo kufuneka i-MK imthathe imenze something ngoba iphutha elikhulu mangathiwa uGodolo ubuyela lapha na ematekisini u10 uGodolo naye bese qinisekisa ukuthi cha uyafisa ukuthi MK mangabe kuukuthi iyaphatha kodwa-ke kube ukuthi osomatekisi abadicilele phansi noma-ke isithunzi sabo asicoshelwa phansi ngendlela esebenze ngayo njengamanje njengoba-ke abo-driver bamatekisi abaningi bekhala ngendaba yamaphemithi. Ngane zawethu ngaphandle komusha isikhathi sakho ngifisa nje ukuthi qaphu kuzona-ke iy'nkulumo zabantu kanye neyakhe-ke uGodolo eyikhulumela yena inkundleni enkulu eyaziwa ngo-TikTok. Mina nawe mntana sekhaya asihlangana laphana kwi-comment section musuqede ukudlalela ividiyo wenze sure ukuthi uyalike uyasubscribe uyashare uphinde ucommente futhi mangabe-ke sekuphele ividiyo ibambe nayo ividiyo. Thala ngibashaya ngengo bathi ethi ngenjukane thala ngibashoka abafana ngenjukane mfana wenkomgodolo Godolo mfana wami come la ibambe la mfana ibambe la lokho libuyayo la haya lokho libuyayo bafana khohlwana South Africa nonke South Africa nonke bese ngibiza ama MK yonke ingane zakwethu nawe duduzile wenza ngathi izulu awusikhulumi la come la duduzile come la we duduzile niyambona lo mfolo hayi mfana ngithi well done mfana well done uyangeza ukuthi ngithini well done Ay, Godolo mfana ayi. Phelelwa amagama, ngiphelelwa amagama mfana ngiphelelwa amandla. Eniso mfowethu kumele silimele lihle linjalo angiyona iMK kodwa mfowethu. Well done mfana. I2/3 majority mfowethu within 2 days MK bisishayile MK mfowethu. Is either you like or you don't like what in challenge 2/3 majority within 2 days umsholosholo bese ushayile angiyona mfowethu MK nginkatha original kodwa well done mfana wenkomgodo uGodolo ngiyazi ukuthi maningi bafowethu ama entertainer kade efikile engane zakwethu epush MK kodwa uyabona lo mfolo hayi mfana hayi taxi driver lo original taxi driver kodwa bafowethu amandla kawafakile ku MK msholozi baba wabo msholozi uyoba uyazi into yenzayo mawungayekela lo muntu le ebuyele eyoba u taxi driver uyoba uyazi into yenzayo Godolo well done ngiphelelwa amagama mfana ngazi ngingakhuluma ngithini ngawe nguncome ngithini uyabona MK mawumlandelo MK bafowethu niyoba nilazi iqiniso niyoba anikwazi ukumela iqiniso linjengoba linjalo niyoba nikwazi ukumela iqiniso ingane zakwethu ngiphelelwa amagama Godolo well done mfana well done uyakwazi ukumela istory sakho mfana uyakwazi ukufaka amandla uyakwazi angazi mani ngingathini uyakwazi ukencourage abantu makuthiwa shela umuntu uyakwazi ukushela umuntu sebenzile mfana 2/3 majority
hayi bafowethu hayi ngeke uyabona ukube kuya ngami ngabe ngithi lo lukhetho aqale phansi lo lukhetho lo umsholozi uwinile ingane kwethu wawina izwe libuka wawina umhlaba wonke ubuka jikelele kubanjelani komsholozi hey uyakhongolose nasithinta isithutha hayi nasithinta isithutha bafana nayithinta insha uyabona umsholozi insha bafana nimthintile hayi nimthintile bafana nithintena ngqo ngithi mina kodwa kusala kuzogcina umsholozi awuzogcina umsholozi bafana kodwa engikucela nikwenze South Africa ngicela nani ma MK ngicela ingane zakwethu ningasebenzisa amandla ningalwi bafana ningalwi bukani babuwena ukuthi wenzani nangezuthi ngithini bukani babuwena ukuthi wenzani ningalwi nabo bafana yena sithinta isithutha bafana nithinta isithutha umsholozi bafana uyabona manje ufuna uzoniprovela ukuthi uyisithutha esingakanani awungiyavuma msholosholo ngiyavuma ungangitheli hayi ngiyavuma msholosholo ngiyaxolisa ingane ukuthi msekhawashi kodwa ngiyavuma msholozi ngiyavuma namandla mfowethu awuvele yonke na okay ngiyavuma msholozi ngiyavuma gcotshwa yimi uDubula ngiyavuma ngivuma wonke ama MK bafowethu niphethe umholi hayi niphethe umholi bafana niphethe umholi yibale proud ngomholi wenu hayi uyabona ngiyanivuma ama MK ngiyamvuma umsholozi ngiyanivuma ama MK 2/3 majority within 2 days benzani bathi bangamelana nomsholozi bangobani lo bangobani umntolo izinja ningobani umntolo oRamaphosa bangobani bengabelana nomsholozi bawona mbabani bona ayihlale phansi bafana bakumthela bukani babuwena ukuphela ukuthi wenzani hayi ngiyavuma msholozi ngiyavuma mfowethu ufunwa yimi uDubula ngiyavuma kodwa engicela kuwe msholosholo ungakhohlwa le insizwa lena mfowethu ungakhohlwa le insizwa msholozi ungakhohlwa le insizwa ngiyazi nibaningi ma entertain kodwa ngithi msholozi babuwabo ungakhohlwa le insizwa ungakhohlwa le insizwa lo yasacrifice ngempilo yawo le insizwa le ungakhohlwa le insizwa ayikhale bafana mina into esengilindile njengamanje ngilinde ukuthi uqale phansi ukhetho lizoqala phansi uyathanda awuthanda ukhetho lizoqala phansi uyongibuza ngelinye ilanga ngiyosho ngithi ngasho liyoqala phansi ukhetho bathinta isithutha ayibasithintile isithutha abafana enasithinta isithutha hayi uyinkinga msholozi hayi ngiyahlonipha abafana sokusile kade ngithule la MK wazala hlanda phansi MK manila ngaphandle kwewendi IFP wazani la kitchen ngcole lonke le kitchen le Godole wazala hlala Godole Mamnkomo phansi le konjoko kwanongoma hey ngisakuthiwa ungiwanqimali wathi mama athi uyangisala uzwede wazala mama hlala phe kwestove ukuthi usha kancane nje aha lala MK ngicela ukukubongela qala nje MK bafowethu ngiyanibongela bafowethu ukuvota ngokweqiniso and MK nenze ukuvota kwaba very fascinating eSouth Africa abona kwaheha wathandeka hayi lo dodo wenziwa ngamampondo le yabo so MK bafowethu ngiyanibongela bafowethu nokuthi ke bafowethu eKZN niyalida lokho bafowethu ngiyanibongela nalaba futhi nesiphelo sasePumalanga ngiyabonga bafowethu nivote ngengqondo anivotanga ngokuphukuphuku nivote nje kamnandi ngapha ke bafowethu I'll be quick and very short IFP la nje ke manje bafowethu into sekumele niyenze ke manje niyayibona imali eniyithathe nayifaka emasendini ningena eoffice in 3 years back ikhipheni ke bafana bamanje ninikeni ninikezini abanikazi bayo okungabantu abanivotelayo ngoba benethemba 2026 uma ukuthi IFP lo nyaka osayo osayilo wodwa
aniyikhiphe le mali emasendeni ninikeze abanikazi bayo nenze izinto abanikazi bayo ababedinga ukuthi zenze ngayo iyaphela IFP KwaZulu-Natal. Yilast warning le MK neze yona uma ningayikhiphi le mali emasendeni iyahamba IFP KwaZulu-Natal iyaphela IFP KwaZulu-Natal. Nayiva ke ngoku mina ngohlezi ngitshela amaqiniso ngoba angendaba nani angisabisa mina ngisola ngasayisa bona yinina futhi kodole mfowethu ngiyazi mfowethu awufundile usadijana mfowethu boyishwe uhela mfowethu itekisi mfowethu ula ukhona khona manje mfowethu ngenkani nokuphokophelela nokuthanda iqembu lakho nokuthanda abantu baseningizimu Afrika. Kodole I bet ukuthi more than 10%, or let me say 10% of abantu abavotele MK, it was because of Godole's influence. UGodole ba influence abantu ukuthi na bajoyine iMK. Njengamanje it's the time ukuthi MK inikeze uGodole isikhundla esimfanelayo. Godole ngitshela mfowethu wena ufanele kuba imember yeMP noma ube yimayor. Two things. Umi MK kuneze isikhundla ongesona lezi engibalile yobe ikhwele umile. Wayiva ke ngoku I'm done now. School out. Next. Landa. Nginikeza manje imbuzi ke manje. Uma kwenzeke iIFP sisithola isikhundla sePremiership KwaZulu-Natal. Kumele yenze sure ukuthi iyodila nalo mama wakwaNjoko ngoba ukuze uwine idistrict kumele wenze sure ukuthi uyawina uNongoma or uyalwina uLundi. Mina let me repeat this. Inhlangano eyokwenza kahle endaweni yangakithi edolobheni langakithi noma nithi ngiyithatha mina whether EFF whether iDA as long as umgwaqo osuka kaNongoma uyemkhuze uzoba umgwaqo ukuthi noma kuthiwa ngihamba ngekhwidi noma kuthiwa ngihamba ngepolo ngikwazi ukuhamba kona freely ngaphandle kweinkinga leyo qembu mina ngizolivotela mina. Nayiva ke ngoku so nginika manje imbuzi ke manje whoever njengamanje o in charge akenze sure ukuthi udila noma uNkomo decisively ukuthi enze sure ukuthi ama grader ahleze operator each and every week umgwaqo uyalo ayeka ama grader ukumbizisa iziza zemisi yabantu le emakhaya. Nayiva ke ngoku mina ngisabi utho phela mina ngikhuluma into engithanda njengodokotela. So njengamanje ngicela ukuthi niyobheka kwaNongoma sidinga amanzi bese kuthi umgwaqo osenemkhozi uyedwa umuntu owenza ukuthi ube mbi kanjena uma uNkomo konjalo. So manje diana ile nyamgudlula esikhundleni nifaka umuntu ozosebenzela umphakathi. Yingoba akanayo imoto yakhe uhamba ngemoto the state akakwazi ukuthi kunjani ukufaka ibull joint akakwazi. So dilani naye decisively. SAAP whoever njengamanje in charge even IFP makuthi in charge of I district dilana nalo yamama ngoba amavoti IFP uzowalahla onke manje aphele ngo2026. I hope you all understand. Thank you. Sit down. Scrout. Sebenzelana abantu msana ukusebenzela izikhundla. Sebenzelana abantu musana ukusebenzela izikhundla. Mawusufakwe kuleso sikhundla yenza umsebenzi ofanele ukuthi uwenze uhambise iservice delivery emphakathini. Ngiyanicela yenzani njalo. Uyabona nje njoba bethi bafuna ukwenza icollusion bengithi lapha la KwaZulu-Natal koMpumalanga la engathi bawine kwathi xaxa. Ngiyacela ukuthi wonke uma nje kwathiwa uyafaka umuntu owasemkhontweni ola mhlambe kwa Department of Transport ama permit awabelunga ama permit awalunge lapho KwaZulu-Natal niyangizwa ngithini ama permit awalunge emoto amakhumbi awalunge bese kuzothi lo shanelo uhamba ushanela yonke ikhumbi iphoyisa amaliqashwa lazi ukuthi kufanele libambe ikhumbi ayiphele leyo nto leyo isikhathi manje ngizoba la emva kwayo yonke leyo nto leyo ngizoba emva kwayo yonke leyo nto leyo lapho KwaZulu-Natal koMpumalanga sengibala nje la engathi kuwineke khona kakhulu ama security alungiselwe izinto zawo
ama-security awalungiselwe izinto zawo, ama-security awalungiselwe izinto eziwafanele, asebenza kanzima kakhulu, awasuxhashazwa. Lokho nje ngizama ukunitshela khona. Bengizonibikela nje nangalo babone ecathulo ehamba ngedlathi ukuthi cha ayikho nje into yakhe. Asirelaxeni senzeni izinto. Nibatshela ade bengekho ukuthi ugodo lungenile. Abasebenzi bakahulumeni nje angifuna ukubabala ngelokuzana. Uyabona njenge COVID-19 amanesi abukiswa into ongakaze ngafika lapha eLerato ngesibhedlela ngafica abantu betakwe ngathi inkuni ngeCovid. Kwakukhona engangiyombona betakwe abantu engathi inkuni. Uyazi ngake ngacikisa amehlo ngathi eLerato nasebhara ngangiqala ukubuka into enje ngathi amanesi ayimela kanjani into enje, kodwa nje ukube kuthiwa akanikezwe kuyimadlana lapha awakaza nikezwa lutho. Abantu betakwe ngathi inkuni abantu. Kungani uhulumeni engabacabangela abasebenzi bakhe? Umuntu osebenza kuhulumeni ingane yakhe ayikwazi ukusebenza free ukuthi isebenze ifunde nge-free education. Kuthiwa uma wayo uyiphoyisa, ubaba wayo uyinesi, uthishu, uma wayo umisi or ubaba uyini, kuthiwa akakhoni, kuthiwa angeke izikwazi. Uhulumeni ubaholela malini abasebenzi bakhe ezethi iy'ngane zabantu abasebenza under government zingakwazi ukufunda ngemfundo yamahhala? Ebebaholela malini? Ingane zothi othisha bahola imali encane, amasosha ahola imali encane, onesi bahola imali encane, bonke ama-department kahulumeni ahola imali encane, kodwa kuthiwa iy'ngane zabo azikwazi ukuthola imfundo yamahhala ngoba basebenza under government. Umbuzo wami besuthi bahola malini kuze kuzothiwa nje ayikwazi iy'ngane zabo ukufunda mahhala ngoba basebenza under government? Ayikho leyo nto leyo. Kuyagangwa ngabantu abasebenza under government ngoba bengakwazi ukukhuluma. Awaholi ngendlela egculisayo amasosha, kuyibona abantu abagadizwe kodwa abaholi ngendlela egculisayo. Kungani amasosha engaholelwa ngendlela egculisayo namaphoyisa bengaholelwa ngendlela egculisayo kodwa benza umsebenzi onzima ngale ndlela? Kungani? Kofanele ngelinye ilanga amasosha ethi asixoshwe masixoshwe ngoba ibhlungu lento ukuthi niyofela le koCameroon, niyofela koCongo, kuthiwa ubuyo lwelizwe. Imali uzuyithole ngoba usufile. Isosha imali lize lithole ngoba isifile, lingeke lisayi-enjoya, isizodliwa umndeni wami. Isiza ngani leyo mali leyo? Why lo muntu esebenze kanzima imali yakhe engayidle esaphila? Fanele ukuthi isosha lithole igaxa zemali ngoba selidlulile emhlabeni. Ngeke ngane zakwethu, ngeke. Ayilungiswe. Abasebenzi bonke bahulumeni mangake ngibuza ukuthi ukhona yini umsebenzi wakahulumeni okhona la kini othi mina I'm happy. Izindlu amabhondi lawo enihlala kiwo ayedura, iy'moto lezi eniy'thengayo ziyedura, iy'ngane ziyafunda, nithengela iy'ngane ziyadla, nizenzela yonke into iy'ngane. Uhulumeni kodwa kufanele ukuthi anixhaphaze ngale ndlela? No. Akavela umsebenzi oyedwa othi mina ngisebenza kuhulumeni and I'm happy bese ngizwa ukuthi ngempela uqinisile. Akekho umsebenzi kahulumeni noyedwa. Amanesi axakekile, othisha baxakekile, amaphoyisa axakekile. Ninyuselwe angazi yini lenyuswe, ninyuselwe nelokhuzana. Lezi imali le edonswayo like uma uthenga indlu noma unemoto ikhuphukile leyo mali leyo. Yakhuphuka ngaphandle ukuthi nazise ukuthi kuzoba nje. Abanye benu badlelwa imoto, abanye benu badlelwa imizi, amakhampani ayawa, yonke into iyabheda. Sukumani isikhathi manje, asikho esinye isikhathi. Akekho umuntu oyohamba ngecash ukuyezulwini ukuthi usaba ukukhuluma wena. Lalela. Bodlalela kuwabafana, uyoxhashazwa abafana bakweminye imizi uze kuthi qwa uzothi mina ngisaba ukukhuluma. Nangu uyangibekela ngesilungu uthi interest rate. Yebo, injalo. Ngiyabonga lapho, ngiyabonga. Yebo, injalo. Ama-rates enu aphezulu, akhuphuke kakhulu, aphezulu. Ukhokhela imoto, ama-rates aphezulu. Indlu, ama-rates aphezulu. Iy'ngane ngapha ziyafunda, ukudla ngapha endlini. Ziningi izinto ezinixakile.
kodwa uhulumeni akafuni ukunakekela bazi ukugqoka amasudi kuyokwenziwa izinto lapha bekomhlanga kuyodliwa. What about abantu ababavotelile? Ungisizile ke nokuthenga uNkulunkulu engisondeze ngoba uyena ngisondeze ukuthi ngisondele la eduze kwepolitiki. Kuningi esengikufundile, kuningi esengikubonile okungalungile okuxhashazwa abantu kudliwe imali. Kuningi kakhulu engikubonile kuxhashazwa abantu ngalendlela exakile. Iqembu leANC iqembu legebengu ngempela ngani zakwethu. Nina ukuthi mhlambe uyabona nami ngesikhathi ngisababukela kude bengibuka nje ngithi eyibayidla imali lapha. Sengibone lapha phambi kwami labe ANC bayidla imali nginitshela. Njengoba nibona omasipala kungalethwa intuthuko kungenziwa lutho, umuntu uqasha ingane kamzala wakhe, uqasha ingane kadadewabo, uqasha ingane kaAnti wakhe. What about labantu abavotile emphakathini?